makhosi ngiyabingelela mbukelo khona ekhaya ngibingelela emagumbini amalomhlaba Swaziland Botswana America Zimbabwe Maputo South Africa wonke ngibingelela umthandazo dlamini Mkhulu.Omncane ngithi mbukelo khona ekhaya ukubusisa kukhanyisa inikeza amandla enikeza impilo ube nethemba bese uyakholwa bese uyakholelwa bese kwenzeka imali Kosemakhosi egameni kaJesu umoya ongcwele ngiyakhuleka Jehova mdalezwe umhlaba phela kuphila kusamakhosi uNkulunkulu ongcwele lapha Nkosi yamakhosi makwehle amandla amakhulu kakhulu kube khona ukukhanya kumbukelo khona ekhaya ufuna umsebenzi ufuna umshado ufuna umendo ufuna inhlanhla ufuna kuba nelekhaya ufuna umsebenzi ufuna kuba nebusiness ufuna ulotsholwa ufuna kwakha ikhaya ufuna mhlawumbe isithuna sakhe ingudlozi lakhe ogulako sesibhedlela sejele ngithi Nkosi engcwele lelikhaya lineyinkinga nje manje limo emibi akusuke konke kube nekhaya ngoze phakade amen mbukelo khona ekhaya umthandazo dlamini P30 eMpumalanga ngihlala la eMpumalanga ngifaka la eGoli lapha eSoweto ebandleni mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya uma impande zakho zingaqina kahle zingathola amanzi kahle akukho ozothela kahle okungamapentshisi noma okungama-orange noma okungama-kotapeni ngeke kwazi ukuba mnandi because impande zakho zikhona umunya kahle amanzi endlela efanele uma ulahle idlozi lakho uyahlaba kilo wasekho emhlabeni abakuzalayo nabakulethe emhlabeni abayizimpande kuwe bakunikeza umthetho bakhusa indlela efanele ngeyilunga impilo yakho mbukelo khona ekhaya ungezwa ngami yizwa ngey'dalwa zasekhaya kini ney'dalwa zasekhaya kumakho mbukelo khona ekhaya la mthandazo dlamini siyakhuleka uNkulunkulu siyamthemba uNkulunkulu but ithi iBhayibheli uNkulunkulu usiza umuntu oyisiza kombukelo khona ekhaya mawuhleli uzohlala kakhulu nawusukuma usukuma kakhulu nawuphumela uphumela kakhulu nawuvila uzovilapha kakhulu sukumela impilo yakho mbukelo khona ekhaya nesidina nesicitho unamashwa unamabhadi ode kumprofethi uDlamini Mthandazi uMkhulu.Omncane zikhona iwasho zihamba ngeKhorea guy mbukelo khona ekhaya la ngiphethe amanzi ephophomo mbukelo khona ekhaya na amanzi ephophomo ayaklina kahle waphuza ugeze ngawo futhi awuphalaze ngawo ukhuleka lamanzi ufake imali phakathi ngango-1 kulunge ini into zakho mbukelo khona ekhaya athi malini 200 mbukelo khona ekhaya kube nembiza makuqulwa nami sinye abantu besilisa ube negazi into esifazane iyaklina lembiza uyayiphuza kodwa ufuna udle kucala mbukelo khona ekhaya kubona lokusmith umsebenzi ufuna umsebenzi uthandwa ngabantu benegazi imali ithanda imali ihlale kuwena uyaziklina mbukelo khona ekhaya nami mbukelo khona ekhaya nawo malini 200 mbukelo khona ekhaya 200 mbukelo khona ekhaya kubona blue key uyakuvula into zakho mbukelo khona ekhaya uyafutha uyageza uyaphaza mbukelo khona isiwasho senhlanhla isisho sempumelo mbukelo khona ekhaya sivula into zakho ezinjani ezivalekile blue key nawo malini 200 kube novula indlela nawo mbukelo khona ekhaya uvula into zakho mbukelo khona ekhaya futhi zibe namandla makwaqala into iyamisela mangabisastopha ikhanye kakhulu nami uvula indlela nawo malini 200 kube nosicitho nasicitho uphupha amangcoliso impungane izilwane imoya emibi uyaphalaza uyafutha ngawo uyageza mbukelo khona ekhaya nami go1 wesicitho phela elibi awuthandeki nivi nakubantu nami go1 mbukelo khona ekhaya red card mbukelo khona ekhaya uyachela ngawo emzini wakho phezu kwamathayela phezu kwendlu uthena semnyama akho abantu abakwenza okubi zakho zingahambi kahle mbukelo khona ekhaya nami red card nezitha zakho mbukelo khona ubisela emuva uyafutha uyageza uyagorobha nje endlini uyathoba wonke umzimba iqolo lakho libhlungu inyawo amadolo umzimba wakho uyakhathala wageza red card nakumoya emibi yawusuka kwembukelo khona ekhaya nami red card mbukelo khona ekhaya netfolakala kube nesigezo semali khona imali evalekile imali kuwe ayihlali ngaba sem-17 ngaba semayini waqosha emsebenzini imali kuwe ayize nasi igezo semali mbukelo khona ekhaya isole siyafutha siyageza uyasikhulisa mbukelo khona ekhaya amathunzi wakwashonelwa wakwaboshwa mhlawumbe le ndlozi futhi khona la lento ngihlanganisile uyaphalaza ngayo futhi uyageza ngayo iklini igazi iyaphakamisa ivule amaphupho ivula inhlanhla lesana wasekho emhlabeni bakubheke bakwazi ukuthi bakwenza izinto ezifanele monele ebusuku mbukelo khona isigezo nasi sinamandla uyashintsha futhi sezigobongo washaya emanzini phaka amagwebu uba ini into zakho mbukelo khona ekhaya nawe mbukelo khona ekhaya uhlele ekhaya uyachila ekhanda ubeke umuhle uyabona mosiloko nempilo yakho mbukelo khona ilungise ngeyiwasho ngamakhandlela nangemanzi nangomuthi nangoNkulunkulu ungavi ukuthi uNkulunkulu nje ukhona kuphela if uNkulunkulu akhona kuphela
hlala endlini yakho ungaclean, kunuka kugcwale amaphela, ungageza amabhodwe. Uyabona khona ekhaya yonke into iyalungiselelwa, uyafuna awufuni. Siphinde futhi ekhaya sikubethele umuzi wakho mbule khona ekhaya, sihlambule isithunywa, sikugeze kahle ube right, sikunike nebaso, sikunike ne-magic oil, nempepho ikhona nayo imbukele khona ekhaya, impepho nayikhona, nemakhandlela mbule khona ekhaya akhona la ekhaya atholakala eMpumalanga. Mthandazi wami, ngithi kuwe ungasali ngaphandle, impilo yakho ngisengayilungisa mina, ngisengenza ukuthi ugezeke uthandeke. Ledi uqhubeke ngalo grade 1 lesinto sakudala Zion 1, le mpilo yamakhehla yena akhulisa ngayo. Okunye wakulandela ngoba okwazi ukuthi uyophetha kanjani. Inkosi ibusise mbule khona ekhaya. God bless you. Ngiyakuthanda kakhulu. Upheke ulandelele lapha ka TikTok, ngikhona ku live, ngikhona futhi na TikTok ama video ami, ngikhona futhi lapha ku YouTube. Ucomment mbule khona ekhaya, subscribe. Inkosi ibusise. Ngithi negama kaJesu, moya oyingcwele, munamandla kuyenzeka imanga impilo zabukela bakhona emakhaya abaneyinkinga. Nkosi amakhosi bakhanyisele zophakade. Amen. Ngibone khona ekhaya, ngikhona eGoli lapha April ngeyi1 lapha Esigodlweni mbule khona ekhaya. Ufike mbule khona ekhaya ngikubone, ngikukhulekise, nginike amakhandlela kwinto zakho. Ngiyabonga.